Nanso lento. Hey! Ndithi nawe ungamthatha umenzo wakho. Akubiye umhlengi wami. Oh bazalwane. Hey, Jesus. Ngiyabingelela mina egameni kaJesu. Oh, hallelujah. Nami ngaletha. Oh, hallelujah. Nami ngafunyanwa. Hey, Jesus. Haleluya. Bazalwane. Sizolanda. Hey. Asambeni bantu abasekhaya. Hey. Impilo ayikho nhle. Imbi. Uyazama kulunga kuhlangani lutho. Hey. Kodwa komthatha umenzo wakho. Akubiyele. Akubiyele. Hey. Haleluya. Hey, Jesus. Uphume ekhaya. Uthi uzofuna umsebenzi. Hey. Awukho umsebenzi. Kodwa wozomthatha. Umenzo wakho. Akubiyele. Akubiyele. Yebo. Haleluya. Ngiyamthanda uJesu. Owafika empilweni yami. Ngangilutho bazalwane. Hallelujah. Nganginelutho. Ngingelutho. Hey. Kodwa wafika umhlengi. Yebo. Wayibiyela impilo yami. Hey. Yingakho ngithi. Yes. Bayethe. Kwanyama yomndeni kaJuda. Yebo. Nawe ngakuthatha mfowethu. Woza. Ngiyacenga njalo. Ngizani kuye noma sibomvu kodwa yena wasenza sibe mhlophe njengelo. Haleluya. Hey. Abanye bathatha imali yokugcina yabo bathi bokhipha istress. Jesus. Bathenga idrink emnandi. Yasengeza. Sasa Hallelujah. iphelile imali. Yebo. Leyo kanye ibincane kodwa nangu Jesu. Oh, hallelujah. Woza umthathe. Woza. Ngithi mina woza. Uma wahlamba mina. Angakuyeka kanjani? Hey. Haleluya. Ngangenekhama elihle. Ngingekho mhle. Ngingenekhaya elingcono. Kodwa uJesu ngoba akafani nabantu. Wathatha into njengami. Wayithintitha. Wayenza yahlala namakhosi. Hey, Jesus. Namhlanje bazalwane. Ngizothi wozani. Yebo. Asambeni bafethu. Asambeni uyakhonzeka uNkulunkulu. Uyakhonzeka uThixo. Hallelujah. Haleluya. Ngizothi omthathe nawe mina. Yebo. Umenzo wakho. Hey. Uzozwa kumnandi Nkosi yami. Akubiyele. Ngisungenalutho endlini. Uzozwa kumnandi. Haleluya. Hey, Nkosi Athi Jesu. sebekhala Nkosi awubezwe. Hawu bazalwane. Julisa omncane nawe. Haleluya. Sesikhona bazalwane. Sesikhona kule ndawo sizomemezela uJesu ophilayo. Sizofuna laba kanye abathi bakhathele kumhlaba kodwa bafuna ukwezusize Ah, kubo. Nkosi yami. Cha size kubo bazalwane ngoba kunendawo esalandwa kuyo nathi. Yebo. Yingakho sizobathatha. Hey. Sizothi buya.